Inkosi uMelusi Zondi uthi akayazi yena lento yokuthi akaseyena uRoyal Chancellor waseNdlunkulu. Kanti uJulius Malema uthi ayikho ipolitician ehlupheka nengenalutho njengaye emhlabeni wonke jikelele. SA News with TK Zuma. Sinibingelele sinamukele endabeni ze-SA News with TK Zuma. Sanibonani. Inkosi uMelusi Zondi uyazichitha indaba zokuthi uxoshiwe as uRoyal Chancellor waseNdlunkulu. Lokhu kulandela incwadi ebhalwe isilo izolo ebulala ihhovisi lika Royal Chancellor kanye noNdamase obe umqondisi ehhovisini lesilo. Ubambatha kaMancinza uthi ingamampunge lento ngoba usexhumanile yena nesilo wasibuza sathi ingamampunge yonke lento, waphinda futhi waxhumana noNdunankulu kaZulu uThulasizwe Buthelezi naye wathi akayazi leyo nto ayikho nje qobo. Okudida abantu kakhulu ukuthi umntwana uThulani Zulu okhulumela iNdlunkulu uziqinisekisile lezi ndaba zokuxoshwa kuka Royal Chancellor kanye noNdamase. Izindaba ze-SA News zixhumanile nesilo zabuza ukuthi uphi uRoyal Chancellor benoNdamase. Indlelamithi iphendule yathi emngeni. Saphinda sabuza futhi ukuthi indlelamithi ngabe ichaza ukuthi basemngeni kuphi nendawo. Yayisithi eThekwini emngeni. Uyasivele sabona bese yabona ke kusho ukuthi indlelamithi sivele yabona yabaphonse emngeni straight. Bamuka nomngeni truth manje. Mhlawumbe angesazi phela ngoba phela umntwana uthi kunjalo uyaphika uNdunankulu nesilo siyaphika asazi ke Oh. Sixolise nangu Royal Chancellor ezichazela ngalolu daba. Once ubethi silo semabandla indlulamithi sibayede wenomdala. It came as a shock to us. So the king has said nothing about us being dismissed. It's so unfortunate that we had the news or it was spread across. But we have engaged with the Prime Minister Ubaba Thulasizwe, and Ubaba Thulasizwe also has distanced himself of that narrative. And we have also Umengameli we-EFF umnumzane Julius Malema uthi ayikho ipolitician ehlupheka nengenalutho njengaye emhlabeni wonke jikelele. Ukusho lokhu ebheda izolo interviewer intatheli ye-Sky News. Intatheli imbuze ukuthi mayibheka impilo ayiphilayo indlela elavish neobukhazikhazi ngakhona, icela ukubuza ukuthi kungabe uyithatha phi imali engaka as a member of the parliament. uJulius Malema uphendule wathi anginandlu, anginamoto. Please listen carefully. Listen carefully. Uthi I don't have a house, I don't have a car, I have nothing. I'm driving ilokuzana imoto ye-EFF. Uthi anginalutho, uthi ayikho politician ehlupheka nje. Uyabona ke nanso into eyinkinga. Ama politicians acabanga ukuthi angazi siyidomo yabo mase siqeda ukuvota bayitshela ukuthi silezi idomo ezingazilutho ingakho benza yonke lemgilingwana abayenzayo because thina basithatha serious only. Uyabona nje bakusondela ukhetho nje uzobabona ke bengena imizi nemizi begona ingane zethu besinika ikipa besinika izinkwa ngithi siyizilambi thina siyahlupheka. Kufanele sithenjise ukudla ukuze sivote sibavotela ukuthi ba protect ama illegal foreigners. Uyazi lula kanjani lento lena? Asisho ukuthi abantu bokuhamba sibafuni, akekho umuntu ongathanda ukuba ne visitor kwilokhuzana endaweni yakhe, but alingene ngokusemthethweni. Is it too much to ask, guys? Is it too much to ask? Is it too much to ask, guys? Sithi thina lo ongene ngokungemvumo utraspasile, ungene ngokungemthetho. Anikwazi ke eParliament nifike nishaya umthetho bese izephula umthetho niphinde nizevikele futhi. It doesn't make sense. Anikwazi ke eParliament nifike nishaya umthetho bese kuba khona abantu abaphula umthetho bese nina futhi nivikele izephula umthetho ngoba sithi laba ba illegal sicela babuyele emuva ngoba ba trespassile abatrace. Yazi Malema ukhuluma udoti kanjani izolo uthi amajele agcwele abantu bale South Africa kuphela awekho ama foreigners azoboshwa kanjani ngoba wa trace. You cannot trace them. Ama fingerprint angithi undocumented. How are you going to trace them? Angithi ngakho phela benza ubugebengu bese they get away with it simply because they are untraceable, because they are not documented. We are Sixolise nantu udaba. So your lavish lifestyle is always a point of discussion: watches, cars, houses. How are you able to afford that with your salary as a parliamentarian? Where are you getting all your money from? I don't have a house.
I don't have a car. I'm the poorest politician, as it were. I drive the EFF car. So your research should have told you that he doesn't have a car. Ake mbukeli asizibambe lapho ke zamanje uphinde uhlangabeze futhi kwezilandelayo. Ungakhohlwa ukuthi you can promote and advertise your business with us kwi-SA News. Thatha le number elapha kwi-bio phezulu, shayela ucingo noma usuwathape. Izindaba ze-SA News zichemile futhi zithatha hlangothi.